Ngibingelela umbukelo lapha ngasekhaya ubingelela Siteteleka intokazi yakwaNdlovu. Wansemelmoti esigodini sendaba zegudu. Ngikubingelela bukhoma kwiSiteteleka Media. Uhlelo ingonyuluka. Namhlanje siyahamba sibheke eMidi Ilovo la esiyozwa khona ukuthi ikuphi inkinga futhi ngalungiseka kanjani. uThawusindi Teteleka nami Siteteleka yiza ukuthi konakelebi futhi singakulungisa kanjani. Okwakho ukuthi usho njengami uthi asambe mbukeli siyakhona. Maye mesenza lento le izophambana nomthetho wale khaya. Ngoba phezu kwaloko futhi nokurekhoda sikuthandi. Lesifuna. Funa khulunywa ngomlomo. Sazi ke noma nizovumelana esivumeleke lokho inqumo lesi okanye niyaqhubeka naso lina lenizayo. Ya usungakhuluma. Oh okay. Igama lami nguSiteteleka ngaseMelmoti ngendawo. Ngizoqala la ekuthenini angikuxolisele angazi bengingazi ukuthi beningekho aware ukuthi kuzofika umuntu ofana nami noma beningazi ukuthi kuzofika umuntu ofana nami. Angiqale ngikuxolisele lokho. Inkinga yami mina nale yanto ekhona ukuthi iyangibopha ukuthi mangifika emzini umuntu ngingakwazi ukukhuluma uma ingekho ngoba sengaye ngahlangabezana nezinkinga ekusizeni abantu noma ekulekeleleni abantu uma ngiphuma inkulumo isala ingabisaba njengoba ibinjalo ngaphakathi since mina ngiwumuntu owangaphandle ngigcine uma sengihamba noma seyongivulela icala abantu bakulowo muzi angibe ngisaba nayo into yokuthi ngiyivikele noma ngiyikhulumele ifike ngibuza umbuzo wodwa inkantolo ubuyile yini kwasibanibani ngesikhathi esiwukuthi yebo noma cha vele ngeke ngiqamba amanga yebo bengikhona okusho ukuthi ke vele leli cala elikuvuliwe ngawe liyilona ngoba wena utholakale ngesikhathi esiwukuthi emzini owukuthi ekugcineni isuke ingasekho into ukuphika kwami ngomlomo sengayesizukungisiza ngalutho ngoba isuke ingasekho into ezongikhulula engifakazela ukuthi kunjengoba eshilo yini lowo muntu oyile noma kunjengoba kusho mina naye inkantolo isuke isinalento yokuthi ubani obesemzini womuntu ngaleso sikhathi ubani ovula icala umuntu wakulowo muzi evulela ba umuntu obekungamele abekulowo muzi noma ongasuyo wakulowo muzi angazi noma iyezwakala leyo so igcina ngiphoqa ukuthi mina angikwazi ukukhuluma ngaphandle kwayo okusho ukuthi uma kuukuthi ayikho yona nami ngisuke ngingekho ngingacela ukuhoxa ngoba akekho vele egcineni osuke ephoqeleliwe ukuthi ahambisane nokusebenza kaSiteteleka noma nokuzosivikela uSiteteleka ngelinye ilanga ngoba yena usuke engakuboni ukuthi kuyosiza phi kubo bebodwa so mina ngingayicela ukuthi uma kuukuthi la ekhaya umthetho wakhona usho njalo ngoba okwethu ukuthobela umthetho akusikho ukweqa ngaphezulu umthetho wakulowo muzi singabe sengicela ukuthi hayi bengicela ke ukushenxa besala bomndeni ke bebodwa beyidingida bebodwa ileyo nkinga nje ngeke ngahlangabezana nayo umusi wakwashawa induku eyodwa ke uyusaba ukuthi iphinde ikushaye ngoba usuku usubukela ukuthi sho ukuthi uyofakazela nakule yanduku yokuqala eyayingesiyikho njengoba babeshilo uma sekuphinda futhi ushawa yiyo angazi noma ngiyibeke yacaca yezwakala yezwakala sisi okokuqala la endaweni la yetholala siphethwe thina la yebo okokuqala yoba ungenile la ngaphakathi la kunenduna la yebo bekwazi ukuthi abantu uma befika la bezokwenza into endaweni kuqalwa kuyona yebo ya manje njoba sihleli kanjena nje icala lesilizayo manje basiphume ngaphakathi emzini yethu sizohlala yebo sekuyicala lesilizayo manje yabo ngiyebo ngiyakuzwa baba
kusho ukuthi-ke siyamdedela nomuntu sibuyele eceleni thina ukuthi benginesizathu wesithi sokuthi why ngicelile ukuthi lento iqopheke kodwa bekumele uqale ucele nakubona ngithi abantu abadala bekumele ngicele abantu abadala sengicabanga ukwenza kanje yes bese kuba ukuthi bakunikeza i-go ahead noma bayabeka izizathu ukuthi kungani bengakuvumeli uma bengakuvumela hayi ukuthi kuba ukuthi sebeyakuthuka njengoba sekufike thina futhi sesikhona bekumele uqala ubacele bona ukuthi ngicela ukwenza kanje noma sengicabanga ukwenza kanjena besuzwa kubona ngicabanga ukuthi ngokwazi kwami nesimo sasegcekeni ingakho ngenze ngalendlela engenze ngayo because sekunesikhathi lempi ngiyilwa and ngiyilwa inqubekela phambili ayikho and la kunokukhulumeka izinto kukhulunywe mase kufayela inkulumo futhi iphinde ikhulunywe inkulumo ayisafani nendlela ade kukhulunywe ngayo ekuqaleni amazwi aseyashintsha lokho mina kungibeka enkingeni ukuthi egcineni ngigcine ngingasazi ukuthi ifayele kiwe phambili noma kiwe emuva mina kuphela into engiyifunayo ukuthi kucaceke ukuthi mina kahle ngubani wakabani kwenzekeni ngine story nami engiza naso angiguli njengoba ngila ngifuna ukuyiqala ekuqaleni ngendlela yami noma naye mase yabeka ngendlela yakhe omalume balaleli manje urekhodile nawe ndoda ukuthi abantu abadala angilinde baba bayaphikisana nalo linde basho ukuthi angirekhodi abantu abadala bala ekhaya bayaphikisana nalokho wena osufuna ukukwenza kodwa manje asikisi siyibeka phike mina yami inkinga yami engasolvekile because ngiyaguga manje ngiba yisalukwazi eyami inkinga ilungile bona sebekhulile sebe right bona kukho kubahluphayo mina ngila ngoba kunezinto ezingihluphayo shutho omalume bengafuna ukuba ingcenye yenkulumo kulungile ngeke baze bavele bazolalela nje bami lapha ya because mina ngifuna ukukhipha into engaphakathi kumina esingihlupha iminyaka because ngiyamemeza akekho sabelayo ngiyamemeza akekho sabelayo noma kukhona ofuna ukusabela akusabeleki kule nkinga engibhekene nayo umalume lento siyikhulumile ngo-April last year kudonsa unyaka wonke ukuthi kuze kuphume isinqumo nakhona ngize ngiwucela umhla ka-25 akubanga lula ukuthi ngiwuthole and mina lapho-ke yimo limalayo isikhathi sambela mina ngizele nginey'ngane lento angenzeli mina ngenzela iy'ngane zami lezi engiyizele because ekugcineni ngingafa noma inini lekhaya akekho ongangazi ukuthi ngiyagula so angikwazi ukuhamba ngishiya iy'ngane zami enyakanyakeni ngicela ningilalele nenzele iy'ngane abazukuluke benu makuwukuthi niyayinqaba lento ukuthi niyenze okusho ukuthi kwasa nami nazo kaningidingi cha into esiyinqabayo thina sinqaba le naye sinqaba kuphela hayi lokho izobhekana nami malume mina lalela ukukhuluma kwakho ku right le iyona esiyinqabayo ke lena ngoba egcineni izosenzani thina izosifaka icala thina induna ungabe uqala enduneni makuza nalabantu abanje uyabo malume mangithatha iqala enduneni into enjena mangabe uzogcina nabantu endaweni yayo bezolukhuzana uyayibona ke induna yabona enduna kwakufanele iqale ngamhlasa uqala lolu daba angithi babengekho laba ngiyofika nabo babengekho phela labo kube babekhona kwakuzobikwa khona enduneni kuwe makwenziwa lento manje makukhulunywa indaba zasegcekeni eziyimfihlo ngaleyo ndlela ke noma ezingadinga ukuthi izize zifike enduneni kubalekile ukuthi induna yazi ngaleyo nto ukuthi kukhulumekani ngoba ufike nabantu bokuhlala kushuthi sithinike indaba yami ayikhulunywa iyayeka cha ningayikhuluma indaba yenu kodwa hayi labantu labo ufike la sibona ukuthi akukho yini esingasizakho abese siqondele liphela eliqondene naye ngazi ukuthi bangakwenza kanjani ukuthi uma kubaya kanjani lokho recorder angiphumi mina ba recorder yebo vele siyidlulele ngale celeni phela ngizile ukuzokhuluma la ngoba ngihlangene lalela anto okuhlala hlaleni
but ake nibhekisise lapho ukuthi kukhona nenivumelana ngakho nomuntu kulokho ukuthi yena yedwa ozokwenziwa leyo. Nami lento engiyicelayo ngoba nami ngeke ngizongizora. Yazwi lami nje ngeke libe khona nokuba khona. nami lokho engikucelayo Ake niphawuleke nabanye ukuthi ngithini-ke nina. cause umuntu onenkinga mina nginandaba mina sengizinikela ngisenandaba. Mina sanibonani. Yebo. Yebo mina uMakasinti. Oh. La ekhaya lento iqaliwe obhuti nabo ngesikhathi iqala ifika yasehlangene akekho eyazi. 2 ngesikhathi sekusuka lapho yaqala ke indaba ukuthi ke iyadingithwa nabo obhuti bebefuna ukuthi bahlanganise imqondo ngeke vele ukuthi sebeyam attend ngoba into ebiyenzeka sisi mina bengifika la ekhaya ngifike ngihlale la ekhaya mangihamba njengoba ngihamba ngalesikhathi nje emsebenzini kusasa mangihamba ngalolu suku yena afike entambama besiphambana naye bengafuna ukuqondana nami mina ngifike ngihlalele ekhaya okay kuhambe kwahamba ubhuti lo behlala usebenzele eGoli Yep. uthe seGoli ngenxa yezinto engingathi la ekhaya normal izinto ezenziwa ngayo kuyehlalwe phansi izinto zikhululwe Okay. Yes. okay ngesikhathi yena ethe uthole kumthandaze enyangeni ukuthi uzalo ubhuti obhuti badideka nami ngayiphika leyo nto ngathi ayikho futhi ayikho namanje ngisaphinda ngisayiphika ayikho ubhuti ube umfowethu yimina ebengihambisa intombi zakhe ebengiyivukuzana legcekeni mesifikile akaze kwenzeke lutho ubhuti uzamile wayeGoli njengoba kwenza ngendlela yesizulu angiqalela ufikile yena kwafika nezingane zikaBhuti lo athi uzalwa uyena angazi lento yini iqala kude sisi Ingakho befanele ngiyichaze mina eqaleni mhlawumbe wathi was 2013 wangicela indaba yokuthi utshelwe inyanga ukuthi khona lezalwa khona lengamisa khona kazalwa khona angisazi leso sibongo ngaze ngamtshela ngathi mntanami angikaze ngiqombe ngisho lapho angiyazi leyo wathula tunya uthe ngo2019 useqhamuka usethini usezalwa lengaqala khona ukuqoma wekuphi ngiqala ukuqoma ngoba wengakabi ngayilwa futhi lonto ngayilwa ongangokuthi uthe qhamuke sethu uzalwa ubhuti uqhamba neDNA yezingane zikaBhuti lathi uzalwa yena iDNA yala ekhaya ikhehla lini uzoqhamba neDNA uzalwa la ekhaya okay ukuthi lesake saze sakhuluma ngathi mina yabo lengane ngiyazi ngempela ukuthi ngifisela ukuthi mina ngalala ngobhuti wami ekhaya ngase ngathi mina okay ukube sasihlangana nosisi sixoxa naye ngathi mina umamncane lozalo lokhuzana unengane azala ngaphandle azala eseshiya ubhuti la ekhaya wayothanda ngaphandle kuba befuna ukwenza iDNA ukuthi yena uya corresponda kuzona if e corresponda kuzona ukuba ufike naleyo DNA bengingasho ukuthi hayi uthola iqiniso kodwa ngoba ufike nezingane ezila egcekeni futhi zala ekhaya ngenza kanjani iDNA yomuntu wala ekhaya angeke nikwazi kwenzeka ngazi ke mhlambe kuyenzeka ke mina ke senichazile so leyo nto sisi mina angiyazi futhi ayikho obhuti indlela kade sebeyihambe ngayo lendlela ubhuti uqale eGoli wayifuna lento yafike yaphila bahamba baya komunye umama le phezulu wafike futhi obhuti wabachazela babuya so njengoba kade ngibuyile mina ngila bekuwukuthi sileya kuyena lo mama ozofika sichazele in details so sathola lo mama ukuthi kule weekend uyahamba uyemuntu akekho akezuba khona 2 bekade sinenkinga sesiphambene nangu udadewethu ngenxa yalento futhi upusisi lo wakuboka lo bhuti ethiwa ukathi uzalo yena so ngase ngithi okay ngoba usisi uyaye ekhaya asibuye sizokwazi ukuthi sihlaleni phansi sonke siwumndeni sikhona sikhulume lena obviously sifike sakhuluma nosisi sayisetisha into yethu saba right yena kangafiki sekuyabani manje kuseni sekuthiwa yena uyeza ukuthi uza nani mina ngathatha uthi vele uzofika ntambama sengihambile kanti useza nalabantu waye ngezanga ukuzokusho ukuthi istep esengisithatha yilesi ngoba phela kufanele obhuti abatshele mina ayikho into engiyenza ngeqobhuti ayikho njengoba kade samsana nabo nje ngize ngasho ngathi bhuti njengoba sekuthiwa uyezana mina ngiyahamba emsebenzini kuyabhala kunama exam nalokho ngicelile ukuthi ngibanjele umgqibelo kuyabhalwa ngesonto ngiyahamba bhuti ngicela ukuthi mefika namhlanje senohamba naye niye kulo mama uzafika amchazele naye ngoba ngaya mina wafika wachaza ngendlela achaze ngayo sekudingwa sethu umama usedinga yini ngoba siqondana mangifika mina ngiyahlala afike entambama so manje mefika yena afika sefika nezitori engaka ngiyamangala ngempela angazi Sekezwa ka.
nabathi bayamfakazela Nkosi yami ilokhuzana yena angayakoyenza thuke futhi la ekhaya ke ngicacise lokho mina ngibazalanga elokhuzaneni ngemshadweni angishadile ngabazalela la ekhaya normally ingane intombazane emayizalela ekhaya ingane yatshe intombazane yatshe ukuthi ayenze izilwane zokubika ingane ekhaya ngoba vele zibhilonga kuphi komalume yes ngazenza lezo zinto mina ukuthi ngingafuni ukwenza iDNA once mina ngenza mina iDNA futhi mina engimkhiphayo uzobuya uyisele ubani esembuyisele emndenini lapho besisi ngiyakuzwa wema uyachaza impela uyayibeka mina bengifisa ukuthi ningilalele mina indlebe yena engidingayo kuphela kodwa ngithi manje indlebe yakho usuyenze yagcina isifika nabantu obukade ungababikela ngingababikelanga nansi nanso phela inkinga abafike beme kuyo ukuthi bona bafike bengekho mina aware nginankinga ukube kuthiwa manje ngikutshelela ukuthi ngiza nosisitetele gubuzoza ukube bekunjani ukube kuthiwa ngikutshelile ukuthi ngiza phela wena nosisitetele ubungezitshela mina ukuzokhuluma nobhuti mebekutshela ubuzoza bengizoza mengitshela ubhuti ngokwazi kwami ubungeke ngiyakutshela sisi obhuti mina bengizolinda ngidinayo ngoba ngazi ukuthi ibona abaphethe la ekhaya asiphethe okay la esengikubuza ke mina ukuthi njengoba ke nibeka kanje le nkulumo endleleni ibeka ngayo elami iside lona libalekile libalulekile kodwa hayi ngalendlela oziyela nami hayi futhi senze njani siyayiyeka ukuyikhuluma ungayikhuluma because mina inhloso yami ukuthi kudlulwe kulento la ngizile ukuzohlasela umuntu akimhlasela uma ngibahlasela omalume ngixolisa ke kulento yokuthi ke ngingabiki ukuthi ngiza nabantu lelo phutha ke ngiyalixolisela kakhulu yeah yes ileyo nto kuphela because le nkulumo le kahle kahle iqondene nami noma mina nginembuzo ngidinga impendulo kuyena angiphendule futhi ngokuthembeka ukuze lento mahlukana sihlukane lento iphelile ikhathazile kwatiya lisehli lemphinjeni umuntu ehlezi icabangana nalento ongakuthi ke sisankinga nokuphendula kodwa izinya mangizoleka imali ukuthi ngiphendule ngoba ngifuna into ezokweqa phezulu kwami ngoba inkinga isiyele kushuthi sekulele kubonaka omalume ukuthi bayasinikana igunya lokuthi thina noma sikhulume lento kodwa futhi nokukhuluma uvule emakhamereni angeke ngizomlazi ilungelo lami futhi siyawazi amalungelo what about mina ke impilo yami mina ke noma ngakhuluma sisana lalelani asifuni nidalisane la into esiyicelayo la sicela kukhulunywe lento lena kuphela kulungile ayiqondane nami mina ngizoyithwala asifuni lekhuzana leniphikisana umuntu mekhuluma okhuluma oyedwa aqede ukukhuluma sibuye phinde kukhuluma omunye akekho ngena omunye emlonyeni yebo ukuphela lesifunayo nami lokho ebengikufisa ukuthi nizwe iside lami ukuthi size sifika la sifika kanjani sifikiswa yini ngoba khona bakhona la abangazi abazelinye iside kanti kweyelinye umama engabe naye ukuthi uyaphikisana nalelo side ngizomnika isikhathi nesikhundla sokuthi akwazi ukuziphendulela kudlule mina bhuti ungangishutha anginankinga nje mntama ungishuthi okay la ngibhalile phansi ngoba ngenzela ukungakhohlwa ngifuna ukuhamba nginithathe nje ekuqaleni icala lento ngize ngiyofika ekugcineni nizobeke lapho ke enifuna ngime khona ningibuza imibuzo ngizoma nawe mawuvumelekile futhi ukungibuza okay sacela umama asondele ngalana ke akafuni ukuvela no akeze ukuvela asondele ukuze ezozwakala kuphela uthi akazavela ngekazavela ukuze ezozwakala nje kuphela ngoba kubalekile ukuthi ezwakale ephendulana nosisi ukuze inkulumo kaSisi mhla njengoba echaza lokho akuchazayo kukwazi ukuthi kuzwakala ukuthi wayithini umama wayithini yena amela phana ngoba mina umama ukuze ezokwazi ukuzozwakala kodwa angaveli yes ngeke azavele njengoba ibhekele noma engazohlala la eduze kababa uma abe nje la eduze uzozwakala kuphela ngizoba nje uzoma lapho ngeke azavele ngeke azavele uzobala inkinga mawusuphendula uzukuzwakala
Uthi uzosondela uma isiphendula. Sengingaqala. Okay. La ipoint lokuqala nje. Mina ngikhule ngizazi ukuthi ngiwakaGambusha. Engicabanga ukuthi lokho kungithatha isikhathi ngakhula wangikhulisa ubaba njoba ngisathi ubaba namhlanje. Wangikhulisa ubaba angizwanga ukuthi kufanele oh wangikhulisa ubaba inkinga ibingekho yonke into yahamba kahle kwaze kwashaya isikhathi la engaphupha khona ngiphupha bani ngiphupha ukhuluma Mtshali and ngikhumbula kahle ukuthi I was 18 ngaleso sikhathi ngangilele ngale kugcineni isikhathi esiningi sengibuya endwedo ngangilala ngale kugcineni kagogo kube khona into ethi ngalelo langa angilale phansi ocansini ngingandlali lutho ngalala mase ngilele ngiphupha ukhulu asisindi vuka ubuzuma wakho ukuthi owakabani isikhathi sesishayile awu mengabe esengitshela le nto ugogo ephusheni angikhombisa umuntu wesilisa omfishane le nto sengiyikhulume angazi kukangaka umama engayazi futhi ayikazi ifike emadlibeni akhe ukhulume ngivezela lo muntu angivezela umuntu wesilisa ompofu nje omfishane ebhekele ukureshwa kwakhe ereshwe ngendwangu emhlophe la bemrephe ngendwangu emhlophe lapha phansi efake lezi icathulo eseyifakwa manje ezibizwa ngeomega kodwa kudala bengile ngikhula ngithi minayi icathulo ezigqokwa o-taxi driver mesethu ukhulu lapha ephupheni akukho okufihliwe ongayukuvela ababulali benyathi bayolala ucwayimbane until today lelo phupha ngilikhohlwa nangu ugogo ngavuka ekseni ngamtshela and angiyanga esikoleni ngalelo langa it was Thursday angiyanga esikoleni ngatshela ugogo ngathi gogo uyazi ngiphupha iphuphela ukuthi nokuthi athi ugogo he manje kuzothiwa nika akafonela uma wakhe vele lekhaya bona bebazi ukuthi angizalo umondli mina ngazi ukuthi ngizalo umondli so mangiphupha leli phupho limtriggerisha ugogo ukuthi nakho ke lengane isivuka naleli phuphe nje afonela uma ukuthi akafiki futhi nangempela wahlonipha wafika kumgqibelo wangihlalisa phansi wangitshela wangabuza wambuza ugogo ukuthi awu wamtshela ukuthi benzi nayi indaba ithi ingane iphupha ukuthi hayi uma ngihlathise phansi angitshela ukuthi hayi no iqiniso umondli akuyena ubaba wakho kodwa ubaba wakho usibusiso wasentuzuma mase ngithi mina hayi ngingathini ngibe nama mixed emotions angazi noma ngijabule noma ngiphatheke kabi kuthe ngesonto esehamba ngivuke kanye naye ageze nami ngigeze sihambe sibheke khona entuzuma ngiyakhumbula sifika sehle estobhini cathi kwathi ileft okuqala ko4 engathi into ethi ayibe kanjalo ngisakhumbuli kahle sehle estobhini sime athi uma akasakhumbuli mase ngihlala ku pavement mina ngithi hayi no ngizolinda ke mawuzukhumbule hayi kuphela isikhashana futhi akhumbule hayi sihambe sehlele khona ngezansi ngoba ngiyakhumbula yimi engangihamba phambili uma elandela ngemuva hayi sangena babigelelane nomunye umama owayela eceleni kamakhelwane owayeyisidudla nje singene singqongqoze sicapha nje sazivulwe kancane sithemba ngabe singena lapho nayi indoda iqhamuke ngasekamereni uyambona nje bandla ukuthi hayi uyayigulela angene ngabona ngonyawo nje ukuthi hayi ngasho ngathi hayi lo muntu lo engimphuphile nalo ovelayo abantu ababili abahlukene kodwa it's fine hayi ngingene sihlale phansi ahlale ngaphesheya uma beseceleni nami ngibe ngala hayi baxoxeke bona bancokolisane bayabonana baxoxe misiyabuza lo baba lo ukuthi ubani lo hamba naye athi uma awusamboni yini athi lo baba ubani athi uma usindi athi usindi angibuke mesethi uSimangele shuthi lo baba ke wangiqamba ngokuthi nguSimangele hayi mase ngiqanjiwe ke lokho ke mase beyaxoxa mase ngithi mina umbuzo nje futhi ngiyakhumbula baba wodwa umbuzo engawubuza ngathi mina baba isiphi isizathu esenza ukuthi ungilahle aphendule lo baba athi cha angikulahlanga ndodakazi angivange ize ngikulahle wangichazela ukuthi uma wafika efika lapha ya kuyena ngazi noma wafika ngayo la ngawasikwa yini ebusuku noma wayekhona futhi
noma wasikwa ngalelo langa ebusuku wamthatha wamisa eklinikhi kaNozazi. Uma wafike wateta lapha wahamba futhi wayomlanda wabuya naye. Mengabe sebuya naye angazi noma wavuka wayetohweni noma webamba itoho noma wenzani. Uma lapho waseyavuka ngicathi ngalo lolo suku wavuka wagoduka wabuya wezikhaya ebuya nami. Lo baba uthi mesefika mama usukuthi ngikhuluma into engayizwa mina hayi ukuthi ngangixoxela umuntu. Amese yabuya. So lo baba uthi wahamba wathatha imoto waze wajika kaJabula. Ngalizwa ngalowo baba lelo gama uthi wajika kaJabula. kaJabula akazange ukuthi enze njani noma aqonde noma enze njani. Wajika wabuya ngoba uma wengamtshelanga ukuthi ekhaya kukephi wagcina ngalelo langa ukumbona uma wathi sebuya uma wabuye seqhutshwa abafazi. Waseyasho ukuthi angivange ize ngikulahle mina. Yileyo nto le into eyenzeka. Usho mama ngabe ngiphambuka ngoba wawukhona. Sisi uyaphambuka lapho angithanga ngimtenda ngangihamba. Cha kodwa phela ngisho amazwi ayeshiwo. Oh okay sike ngiqhubeke. Ukuhamba ngiye lapha nalapha. Siwa uzwakala. Ngafika khona ngasiqinisile. Bathi wafika uma wakhe ethi ngiphuzisa amaphilisi enhlungu. Wanqaba yena wathi ma umuntu ekhulelwe akakaza aphuzise amaphilisi enhlungu. Wayesethi uma wakhe ke okay ngicela ukuhamba ke mina ngiyele emsebenzini ngoba into yenu nobabili. Ofishi vele uma wakhe sasingatholani naye. Sasingazwani sasithandana nendodana yakhe yena engangifuni. Ngahamba ke ngayisibhedlela wafuna imoto ngayisibhedlela kaNozazi angafike ngateka. Sithe masibuya lapho khona umuzi ongenhla sengikhohliwe isibongo sakhona ngoba sekukudala. Wangicelela khona ubhuti lo ubaba wakhe. Wangihlalisa lapho wathi ngeke azangiyise kuma wakhe ngoba vele uma wakhe uyazi ukuthi sinenkinga naye. Wena untombazane vela ayithandana naye inyuma wakhe ayithanda. Kusavela oShoprite ayifika iphetho oShoprite mina ngangowasemakhaya ngingayazi leyo nto. So wangihlalisa lapho ongangokuthi lo mama walapho waze wathi ngeke uzuhambe lana la ungene khona nengane incane kufuna kuze kuyinkaba. Waze wamtshela yena futhi uLokhuzana uSibusiso wathi ucela anginikeze imali ngithenge imithombo nempuphu ngigaya utshwala besiZulu kuze ingane kwemukele ukuthi inkaba isiwile bese ngiyasinda. Emva kwalokho ithe isiwile ke inkaba ngafonela usisi naye wanginika uSibusiso imali kwa ukuthi ayinganele ukuthi ngifike ekhaya. Ngafonela usisi weseThekwini. Sisi ngicela unginike imali sengifuna ukugoduka ngiye ekhaya nengane ngoba ngihlele emzini womuntu. Wanginika usisi ngambeletha ngabuya ngeza naye la ekhaya. Angivelanga ngathi ngimthetha ngangisuka ngahamba. Manje inkinga ke nami angazi ukuthi ke phakathi kwenu ubani wekhuluma iqiniso kumina noma wena noma uyena. Okay asiqhubekeni. Sisi ngafika isingakanani ingane la ekhaya. Ngafika incinci isazalwe ngalolo suku. Yayingazelwe ngalolo suku. Yebo. Kodwa ukuthi nje yayisenenzukwana kodwa incane. Yes. Okay asiqhubekeni. Okay lo baba ukuqhubeka kwakhe mesethi okunye futhi ngangengedwa kuma wakho sasibaningi. Mesethini uma athi musu ukukhuluma leyo nto phambi kwengane. Mese kuyathuleka. Lento engiyikhuluma ngiyikhumbula kahle. Anginanazi ngisho ukunanaza ngiyazi njengoba ngizazi. Okay kuqhubeka isikhathi ke kuthemva kwalokho savalelisana lo baba wanginika inamba wangipha no20 wazangikhombisa wathi nali ikamero engilakhile kanjani hayi kulungileke siphume sigoduke sibuye. Hayi impilo iqhubeke futhi ngingabi nankinga nginobaba ngala. Okay nginobaba ngale umondli nalo sengimtholile. Kuthi ngelinye ilanga uNdumise ehambile eShepstone wayeyokwenzela usiko lakho lokugcaba. Hayi sihambe simphelezele ngihamba noKhanyi sishona khona lapha hayi siye eShepstone uNdumise afike enzela usiko lakhona agcatshwe. Emva kwalokho bese kulandwa nami. Mina ngizikhumbula ngiya ngakhona esibayeni ngaquleka lapho. Ngavuka sekuyintambama. Into yokuqala engayisho ngiphaphama lapho kwaba ukuthi sengicela ukugoduka. Wathi baba Sindi ngeke uzukwazi ukuhamba ebusuku ongcono usuyohamba ekseni. Hayi nangempela kusekuseni sibuye. And ekubuyeni kwethu sesifika eThekwini kunamagama abhlungu engezwe kuthiwa asho mangaze ngamconfronta ngawo. Kodwa futhi angizimisele ngokwasho la. Wawasho lamagama iwona enza ukuthi mina ngigcine sengihlehla kumondli. Ngahlehla kumondli nje ngahlehla impela ngahlehla.
kwaze kwashaya isikhathi lesho khona uma uthi 2013. Ngo-2013 mese ngiyobuyela kubaba-ke manje sengiyomtshela ubaba ngithi ngimbuza ubaba ngithi webaba ngiyingane yakho mina noma cha angakamtshela ukuthi sengiyazi athi ubaba sindingangingathanda ukuthi uma wakho akutshela ukuthi angikuzali kodwa yeba uyena awuyona ingane yami uma wakho ngahlangana nawe usamncane ngoba ngize ngaconfirma namhlanje ukuthi wahlangana nini naye nahlangana ngina 1 month noma ngase ngina 1 year wathi hayi unyaka ngathi ungakawuhlanganisi wawuyohlanganisa unyaka ngathi mina uma nathi manihlangana that was 2013 nathi manihlangana noma wathini kuwena wathi ngowakabani ngoba wena uthi awungizali kanti mina ngazweni angimtshelile ukuthi sengiyayazi athi umondli wathi uma wakho wakagcaba ngaphinda futhi uma ngamfonela ngamtshela ngathi ma ngafona ngikhala futhi ngathi ma nangu ngibuza umondli uthi wathi uma uyangidakelwa lo uyangihlanyela nje ayikho leyo nto ngibuyele kubaba athi ubaba wesindi ngeke ngize ngikhulume into engayazi mina ngihlangana noma wakho isibonga ngitshela sona wathi wena owakagcaba ngingawaqambelana manje ngicela umeke kancane sisi ngicela uyiphosi umondli naye uyebo kokunye uqinisile ngafika kuwena yena enenyanga unyaka uqedele sekukuyena ibirthday yakho sayenzela la ekhaya ekhona ngamtshela ukuthi ubaba wakho sihlukene nawe uGcaba ngikaze ngimphathe yena wamisa emadlebeni uGcaba nje angikaze ngize ngiqome ngisho kaGcaba ke mina ke uGcaba nje angimazi angithi phela manje sengikhuluma angithi ngilanda istory ukuthi mina ngisukapi sengisho ukuthi ke bandana lapho ke oyimali wakuphazamela ke nalapho because even ngifika kuyena mina ngamtshela ukukhulisa ukuthi ngingakutshela usemncane ukuthi ngingakutshela usemncane ngangenzisa ukuthi ngicela ungaphazamiseki ngoba ngangenamuntu ngaleso sikhathi kwakuyena umondli wayekhona for sure umondli vela akakuzali ngafika nawe kuyena evele sengikuzela akakuzali nje enhloko sasigqibela ukuthi ungathi uvela amehlo ubhekela kuyena ubungazi ukuthi uzothi baba kubani yena wekukhulisa nje okay kwaqhubeka ke ngithuli njalo izinto eziningi mina bengivalela ngaphakathi ngingazikhulumi njengoba bethi bengithula hayi ukuthi bengithula into ingekho ekhanda ingangihluphi bengihluphi kodwa ngisathuli ngisayilalelisisa ngisayifuna okay kwahamba isikhathi izinto zami ngiyahamba kubantu ngiyabheka izinto zami azilungile kuthiwa kufanele ngigeze fanele kwenziwe ukuthi okay kwathi ngelinye ilanga ke ngifonela lo gogo lo engangifonela ubaba yena usibusiso lo ngimfonele enambeni yakhe naye ngizothi ubaba ngamfonela enambeni yakhe labanjwa yilogogo ke ngiyathuka umama ethi wathi akagayisa izulu mangimfonela sorry kancane akuyena ugogo lo walapha ya owathi angayisa izulu umakhelwane lengangihleli khona alright no ayikho inkinga okay mangabe ke sengimfonela lo gogo ngithi mina okay ngikhona indawo engiyejombayo ubaba lo ngake ngamfonela nje phakathi nesigamu ngimcheck impilo ukuthi unjani ngoba ngangikade ngimshiye egula hayi ngimcheck futhi sixoxasha ukuthi hayi uyaphila athi hayi wesimangela ubengibiza usimangeleke unakhona futhi lelo ukuthi usimangele uthi wathi wangetha wathi ngusimangele ngoba wemangele emangazwe isikhathi engifike ngaso angazi ukuthi babevumelene ngani benoma uthi wayemangazwe isikhathi engafika ngaso wamangazwa indlela engangibukeka ngayo iyona into ayisho wathi mina ube kuthiwa ngangingane yakhe kwakufanele ngizalwe ngo-October November uthi wathi yena wathi umaki yena ngiyiprem angithi uyayizwa nginto ade ngihleli nayo manje khuluma uqede wathi ngiyiprem okay ekuhambeni kwaleso sikhathi wathi yena kwakufanele mina ngibe October November mase ngikhuluma naye ocingweni useyasho ukuthi yazi Simangele akungcono kube kuthiwa wofika ngelinye ilanga uhamba wedwa ungahambi noma wakho kuningi engifuna ukukutshela kona so mase ngifona ke ngalomhla ka14 ngimchecka ngoba ngithi hayi ngisafuna uke ngivakashe ngoba yes mhla ka14 ngimfonela mase ngifonile mhla ka14 lokho galibamba ucingo athi unebhadi ndodakazi uyathula nje lowo muntu manje hawu inhliziyo yami bebhlungu futhi sengishawana na ukuthi awu engabe yini la efuna ukungitshela yona ekwakumele ngiyazi engingayazi
kwaphela kanjalo. Hayi ngabuya futhi ngabatshela lekhaya noma ngamtshela ukuthi baba ushonile kwanje kwase kwathiwa ke lekhaya fanele ngihambe ngiyogeza ngoba nami ngaphupha umuntu engathi umuntu wesilisa uyangilanda. Kwase kwathiwa lekhaya fanele ngihambe ngiyogeza ngilahliki kuthiwa yini phositshe. Yes, hayi nangempela kwakhona isikhathi lesihamba khona noma sahamba sayakhona salala. Lo mama wazakhipha i-album wangibukisa i-album yabantu bakhona. Uma wavuka ekuseni wahamba emsebenzini. Sithe esevukile uma emsebenzini wangithatha lo mama ngoba ngiyakhumbula ukuthi wegqoke ijoyini yesonto kwaku-purple and black ngicathi uyi-Catholic. Wangithatha wangihambisa saya komunye umuzi le kwakusonto khona kukhona nabanye amakhosikazi ayigqoke njengaye. Masifika laphayana kuyaqotshwa aye komunye umama nje ngani mhlawumbe umkhokheli wabo noma kwakwenzakalani. Afika athi hayi ngihamba nendodakazi. Athi lo mama hayi bandla. Hayi kodwa nani mabani ngisathi noma thi Mantetha. Wasuka lo mama ngaleso sikhathi sahamba sayindi sesiqeda lapho baxoxa into abayixoxayo ke nami vele ngangiyinganyana ngilapho ngilalele. Sasuka lapho sahamba saya kwindodakazi yakhe ngoba yayishadile angisazi yayishadelephi. Indodakazi yakhe ayivanga izifune ngisho singene endlini. Samanje kanje eminyango wamtshela ngaze wambiza ngaliphi igama athi wesibanibani ngihamba nengane kaSibusiso la. Wavela kanje eminyango wathi hayi ma anikahleni nje hayi anikahleni ngempela anikahleni. Isizathu sagogo sokuthi eze kule ndodakazini yakhe ingoba yayinemoto efuna ukuthi indodakazi yakhe isithathe isise emathuneni siyophosa lelo litshe. Washo futhi lo gogo ekuseni uma isehambile wathi yazi iyangixaka lento yokuthi kuthiwe wena fanele ugezwe fanele uyophositshe. Ayikho ingane yalekhaya eyake yakhalela lezo zinto. Kwakona lokho kuphositshe mina ngazi ukuthi kufike kwenziwe njani. Asiyenzi leyo nto la ekhaya. Athi kodwa ke sisothini nangempela inqabe futhi into ingasiniki nje imoto. Sahamba sagibela ibhasi safika ePhoenix sangena emathuneni. Masingena emathuneni nawo amathuna athe shaye sahamba saya kulelo thuna lelalichuza. Mase ngiyambuza mina sesimile ethuneni isiphambano silele phansi. Ngimbuze ngithi wegogo unesho kanjani ukuthi leli thuna esize kulona ilona. Athi hayi ngakala ngehlahla akhombe kanje isihlahla esilapha ya. Athi hayi ngakala ngehlahla. Mengabe silibheka leli thuna alibhaliwe lo muntu lo abhaliwe futhi nakhona ugogo ayikho into ayikhuluma lapha ya. Wafike wama nje sajika sahamba. Masibuya sibuyela khona lapha ya ugogo wafika wabhaka amakhekhe ngamphekela imfino. Ngithe sengibheka esikhwameni sami ngangino 170 ngangizobuyela ngawe emuva. Mase ngithi ngiyabheka esikhwameni imali yami ayisekho. Kwaphoqele ukuthi ngiphinde ngilalolunye usungu manje imali yokugibela ngisenayo. Kwathi ngakusasa lo gogo wanginika u20 rand athi ngizogibela ngawe ibhasi. Ngagibela futhi ngempela ibhasi ngabuya. Kwabo ukugcina kwami ukuya khona lapha kulowa muzi. Ngagcina nje ngci. Okay, ngicela ukuqhubeka. Emva kwalokho ngicela ukuqeda manje. Ngeke phela kuzoba kude kakhulu ungakwazi ukuphendula kuzoxoveka. Uyabona ke lento ayishoyo ugogo. Futhi Sindi wena ngesikhathi ufuna ukuya kini uzwa wawuphuphe iphupho. Waxoxela uThembi. Ngaxoxela ugogo. Mina ngafonela uThembi. Okusho ukuthi lafika kuThembi but nangu umuntu engamtshela. Ngafonela uThembi mina kasisiqondeni. Avoka wathi anti nangu Sindi usephuphile ukuthi ubaba wakhe akasekho. Kade hambile wazwahamba naye wayemathuneni lawo mathuna afikile bafike bavula igate. Uthe sengenela ukuba lo baba esethu uyangena uSindi wathi akavumelekile yena ukungena bezomkhombisa ukuthi usehlala. Okay. uSindi noma ngisuka lapha bese uThembi anti ngicela uphinde futhi umhambise njengoba wami useqaleni saya. Masifika laphana ngaqale ngafona ucingo kade nami njengobesho nami ngalithola gogo ucingo landline yakhona. Ngamfonela ugogo, gogo hayibo bengicela ukubuza ukuthi ninjani impilo. Athi hayi intobudakazi siyaphila kodwa manje inkinga esiyenzile lo muntu enanifika nizombona akasekho washona emva kwenu. Iphutha elenzeka mina inamba efonini yakho angazange uthi wayiseve ngubani. Ngingacela ungilethele intombazana. Sahamba futhi noSindi ngafike ngalala ngahamba kuyisonto ngomsomluko ngavuka ngaye emsebenzini noma ngasaphosisa insuku ngingasazi kahle ngavuka ngahamba ngaye emsebenzini wasala ke naye ugogo baqhubeka ke neprocess ababeqhubeka nayo nosuku uthi banzani ke kokuphonsitshe nani nestaff ngangasekho ke lapho kodwa engikwaziyo wathi mesebuya imini ugogo engamfonela ngathi gogo ngicela ungibuyisele ingane ekhaya ngiyicelile mayisihlele insuku ezinde ekhaya bazongithethisa wangibuyisela engibhakele ebhaka amakhekhe wafaka esitsheni
Ngase ngafona kugogo ngabonga, gogo awusiyabonga amakhekhe pho isitsha sakhe yosithola kanjani, athi ugogo hayi ngamhla kubuya indodakazi uyowathola. Silome efika afika ngincomela ukuthi uhlale kahle nogogo baze bawasha amakhethini baye esontweni. Usethi futhi ma uyazi nje ukuthi thina noNdu vele umfana wami ke lo baba athi akamzali vele aqinisile ukuthi akamzali amthola ngikho esekhona. Owangase Potchefstroom. Wathi masa abase Potchefstroom sobabili noNdu. Ngathi mina hawukuphi nePotchefstroom na? Wathi hayi akazike kodwa uthe ugogo uzomcela. Bahambe naye baye emakhaya. Ngase ngithi mina akothi ugogo mecela kasheshasho kunesikhathi ngikulungiselele kuze nihambe kahle. Kwagcina lapho kemva kwalokho ke futhi ke sekuvela lezi ikandala ukuthi uthi akamzali uyena opheziqhamuka naleyo nto mina engayazi. 2 khona ingane athi wahlangana nayo yena edrobheni. Wathi masihlangane nentombazane ethi izalwa lapha yana kaNtetha. IkaNtetha isibongo sakhona lapha na koMadiba. Uthi babothi mebebonana abafana baze banikezana inamba. Ongangokuthi uthe eseqala lezi ikandala sengimbuza wayesethena lengane akasatholi ngoba ngase ngifuna yona ukuthi aqhamuke yona ezokwazi ukuyichaza lento ukuthi njengoba babebonana bezana futhi base bearrange bona bobabili ukuthi bazovakashela lo gogo lapha. Waze yamtshela lengane yathi hayi ugogo wethu ke uyeyisa kodwa ke nje uhlaza kodwa ke sifuna sambe sobabili simvakashela sibone isiqhamu. 2 uanti lo amshoyo awudadwabo babe babili vele kwabo. Uanti lona wafika wathi uanti ma intombi kababa wakhe eyayisithandana nobakhe sorry ukuthi ngithi uanti wakhe akuyena. Intombi eyayisithandana noba wakhe kuleyo lokhuzana engathi ngiyekhona sathi sibuye kokuqala nansi ngithuka. Wazwasho nogogo wakho wathi kuthuka ubala ke ngoba ikuthukela ibhokisi umuntu oseshona lona. Wathi yena ithe izoye egoli yolanda ingubo zokugqoka idayisa ingubo zokugqoka izombiza mase ibuya kolanda ingubo izomuphi ingubo. Mina ngakujabulela lokho. Manje mase qhamuke ezinye izinto emva kwami mina sengiyadideka. Ngicela ukuqhubeka. Yebo noma okuningi okushoyo okungasakukhumbule ngikukhumbula ilokho kwentombazane. Yebo sahlangana nentombazane leyo. Ingakho ngingayikhuluma ngindaba yayo vele ngoba ngaleso sikhathi ngangisajabule ngijabuliswa ukuthi ngithola ubaba. Ingakho nami futhi ngangikhuluma lawo mazwi ngangakhulunyiswa yilokho ukuthi ngijabulele ukuthi ngithole ekhaya. Not ukuthi mase kukhona izinto ezivukayo leyo nto sengizohamba phezukwayo ngime ngayo ukuthi ngangithe lo sisi lo siyafana naNtontoni. Okay angiqhubekeke. Eqhubekeni kwalapho kuhamba isikhathi ke kwahamba isikhathi ikuthulakalile ngahamba ngayaphi konje khona le ngaya khona ngiyokuzwa. Mangiyokuzwa lapho washo lo muntu lo njengoba deshuma ukuthi uyasho lo baba lo ukuthi lesibongo tshelwe sona wena akusona. Into engayenza ngasuka eThekwini ngeza la ekhaya. Mangifika la ekhaya ngafike ngababuzo malume nginenkinga. Niyabona siphambana nomanje hayi ukuthi sibangani. Sibanga indaba yesibongo sami. Malume ngowakabani. Umalume hayi ndodakazi angikwazi. Malume ngowakabani hey umalume hayi nami angikwazi. Kwaze kwaphendula umalume omdala lo wehlayo manje wathi hayi mina ndodakazi angeke ngize ngisho ukuthi ngithini kodwa uma wakho umuntu uthina esimazela yena kwakuubhudwa kaNgcongo. Isona sibonge engisaziyo. Ngize ngisuka lapho ke manje sengibheka umkhondo because yonke le ndawo ekade ngiya kuyona nengitshelwa yona umondli uthi ilapha ngoba nakhona futhi lapho uanti ngicatha ngafakazi khona lapha le ekuvela khona ukuthi uma ugogo wakhona wayenjani njanini nakhona kuthiwa mina ngaphikwa. Ngafike ngaphikwa ukhule sakhona ukhulu nje kuthiwa wahamba waya khona ngaphikwa kwathiwa ngibuyiswe ngina 3 months. Baphindele still futhi kwathiwa hayi kwaphinda okwesithathu. Kuzona zonke lezi insolo ngithuli njalo mina ngile ngilalele ukuthi okay njengoba ngaphikwa kanje okusho ukuthi lezi ibonge ezishiwoyo akuzona. Ngase ngithatha isinyatha sokuthi ake ngiphinde emumva ke ngibheke lo bhudwa kaNgcongo. Yebo ngambheka ubhudwa isibongo sakaNgcongo ngaze ngathola ukuthi okay kulapha eMbumbulu. Okay ayisihlaleke lapho sihambe siye khona ngifike ngibuze futhi no anti bakhona basho ukuthi hayi cha impela uma wakho siyamazi wayethanda lekhaya uzalwe ngamuphi unyaka ngisho isikhathi okay bakala ukuthi hayi nokwakuyizona impela ikhathi lezo okungenzeka ukuthi yebo kuyikona kodwa sizokwenza ini iDNA hayi nangempela futhi siyenze iDNA
sahamba no-anti kwakubani ngeke ngimbize ngegama. Sahamba no-anti sahamba sayoyenza i-DNA sahlala salinda abuya ama-results. Athi engakabuya ama-results ngahamba ngayangimasa afike saxoxa ngamthetha hayi isizathu sokuthi ngize kufinyelele ekutheni ngize ngenza i-DNA ingoba lo wababa uyakhumbula yini ihleli kusofa lo wababa ethi wayengeyedwa kuwena babe baningi wena wamvala. Wathi ma ukatushiswa ileyo nto kwakufanele ungibuze ngathi mina phela sasinawe sobabili. Ingakho mina ngaze ngathatha isinqumo sokuthi okay ake ngihambeke ngiyokwenza le DNA ukuze mayibuya ngazi ukuthi okay nangu baba wami mayibuya ama results e-DNA athi negative angiyena wakhona. Lapho yena uma usemfonelile lo wa-anti ngalo anti wangitshela ukuthi waze wangithuka uma wakho wesindi uthi wena unwabu uyashintsha shintsha. Bese ngithi mina bengingazi nanokuthi ke unenamba yakho. Wathi hayi ngathi inamba wayithatha kumakhoti kabhuti lo ayekade eshade naye. Bese ngithi mina awu hayi angazi ke mase kuze kuhamba kuze kugcina lapha hayi futhi sibonge no-anti ukuthi okay ama results okay Sindi angifisela inhlanhla Sindi engathi into zakho zingahamba zambe zilunge ihlangane. Hayi ngiyabonga kwaphela kanjalo. Hayi kuqhubeka isikhathi ke number 6 okay la. Okay emva kwalokho ke kwaqhubeka isikhathi I think it was 2022 nya kuphela futhi uma wekhona ngalelanga ngahamba ngaya kumkhulu kunene emakholweni. Kumkhulu ngiyela indaba yomsebenzi ngoba into engixake kakhulu bekuwumsebenzi. Hayi mangifika kumkhulu umkhulu afika asho ukuthi hayi udinga ukugezwa ngo1 no2 no3 hayi futhi umkhulu nangempela angigeze. Kudlule lapho ngibuye still ushintsho alukho. Mina nje zilibe zingikhalele nje. Hayi ukuthi angi-apply ngiya-apply yonke into ngiyayenza lutho nje. Emva kwalokho ngize ngimtshela uma ukuthi hey mangicabanga ukuya ku-VVO manje. Kodwa manje inkinga imali anginayo. Hayi kuze ukuthi kugcine kuhlanganile ngithola imali yokugibela ngihambe futhi ngiye kumkhulu u-VVO le elokhuzaneni kepha eMlambo Munye. Ngifike eMlambo Munye ngicela ucacise ukuthi imali wayinikwa yimini. Ngicela ucacise ukuthi imali kamkela lapha ya wagcina ama hotels okunika wagcina unganginikanga ngiyakhumbula mhlawumbe angazi ke kodwa le yembuzi o mhlawumbe yokugibela engathi kwake yokugibela ngiyakhona kodwa le yembuzi sekufanele kwenziwe zonke lezi zinto umkhulu ayibiza ngabe sengiziphantela mina eceleni. Okay ayike sahamba ke ngahamba ngaya lapho ke eMlambo Munye ngoba ngiyakhumbula ngifika khona ngafikelwa ihlwathi nje sobuthongo ngathi ukulala ngithe mengilele lapho kwaqhamuka ikhehla lathi awusiyabonga ndodakazi ukuthi usufikile khona lapha ephusheni lami. Mangifika lana angikhombisa ukuthi mangifika nawo amadoda bahleli bahlenje kodwa kuhlela amadoda abantu besifazane banabile laphansi. Mase ngithi mina ngibona okhulu ngigijime ngithi ngifuna ukuyongena phakathi kwabo ngiyajabula ngibabona. Athi umkhulu lo wehleli laphana owegqoka isudu emnyama neshirt elimhlophe athi hayi ungayi ngaduze kwalabo bangcolile. Ephusheni njalo ngisuke athi ozohlala la phakathi kwethu ukhuluma ngezwe lisihoshi. Hayi ngihambe ngempela ngihlale phakathi kwethu hayi athi uright ke muhleli la. Hayi kuthi kusanjalo ngiphaphame kanti sesiyabizwa sekuthiwa singene ngolayini. Hayi mangena futhi sulandela ulayini ngifika. Mina into engangiyele kumkhulu ngangela indaba yokuthi ngicela ngilungisele izinto zami ngithola umsebenzi. Into nje bese ngikhala ngawo bese kuumsebenzi. Hayi mangifika khona umkhulu afike ethi yandodakazi umzukulu ngakusiza ngani. Bese ngasho ngithi mina ngusindwa kaMkhize ngingabe ngisayisho leyo msebenzi ngithi mina sengiphakathi hey mkhulu yazi nginenkinga yesibongo. Athi umkhulu isibongo sani ukhuluma ngani isibongo sani mzukulu ngoba wena umkhize ubheke ngala umkhize ubhekele. Musa nje ulubuyihlupha wena nje umkhize uphelele. Ekhanda lami ngijabulisa ukuthi umkhulu njengoba esho kanje okusho ukuthi mina angiyeke indaba yami yokubheka isibongo angifocus la esibongweni sakaMkhize. Nangempela futhi uma ngibuye ngimtshele nginikwe dlalela iTV okunye ngengize ngikusho ngoba akuqondene nami akuqondene nalenkulumo engize ngayo. Washo umkhulu washo wasesho nenkomo wathi wakhipha nenkomo ngoba yokugcina ikhipha yayinempondo nje ethe. Wathi aseqedile ukukhuluma ngengize ngiwasha amazwi awasho ngoba involve nezinye izinto zala ekhaya. Wathi emva kwalokho esengikhombisile wathi ngamhla wangilungisela lento umzukulu uyoyibona into engiyonenzela yona ekhaya.
hayi ngibonge futhi lokho ngangabatshela bona ngicathi no antu esefikile ngabaxoxela ngenkomo nje engayibona ngoba okunye kwakusensitive ngisafuna ukukulandelisisa kahle. Hayi kuqhubeka isikhathi ngiqhubeke ngiphahle uwantozo wangifica futhi angithi antu ngikhumbula ngifica ngisegobongweni kaDuguli. Uwantozo wafika futhi naye noma ekhona kwalandela ngaphinde ngaphupha ke manje engathi kula endlini lekusontwela kuyona nali leli khehla engalibona ngikamkhulu lapha ngaphandle lihleli ngasemsamo mase kuzoba yilo bhuti omfishane omngaka owayefaka umqhele ekhanda ekhanya ngebala la phansi abantu bagqoka izinto ezimhlophe bonke abantu ababehlela besifazane amadoda engqengqile lapho odongeni. Hayi mase ethi lobukhulu kulobaba amana uhlwithe lo mqhele mase eyawuhlwitha lo mkhulu athi awuhlwithe umqhele lo mkhulu lo ngasemsamo athi wena awukakakufanele lo mqhele kunenhlambuluko ekumele yenziwe phezulu kwegama lakho ngaphandle ukuba uhlale nathi njengamadoda. And ngavuka futhi ngamtshela umali lo phupho ngaze ngabuza ngaze ngafona ngibuza ukuthi lekhaya ngabe ukhona yini umuntu owahamba isabatha ngoba mina ekhanda lami kwahlala umuntu osabathayo ngibona umqhele ngibona abantu abahleli la befaka izinto ezimhlophe. Ugogo futhi waphendula lapho wathi ukhona umuntu owayesabatha hayi ukuthi wayesonta kaShembe kodwa wayelandela ngoba wayengayisontweni kodwa wayesabatha izinto zangesabatha yena kwangabaswa endlini yakhe. Ngaze ngakhuluma noma ngathi yazi ukuthini okusho ukuthi efanele uthengwe lo mqhele ongcono ugaxwe emsamo ngoba okusho ukuthi lo mqhele uyafuneka. Kwaphelela lapho. Hayi angibuyeli njalo kumkhize umkhulu Vivi ukuthi ngimtshethe hayi bamaphuphami anawe sengenzela izinto engingayiqondi kahle. Hayi kuhamba isikhathi umsebenzi angiwutholi into engangiyele lapha kanti ayilungi umsebenzi angiwutholi nawo amaphupha ayangixina kuthe nje sekula koNovember ngimphuphe futhi lo baba nangu futhi lo baba sihleli khona engangihleli naye emgwaqweni owayibhuqu nje la ngikhuluma ngephupho lami akekho umuntu ongitshele lento nali sisebhuqwini lo munye uhleli ngala mina ngihleli ngala aqhamuke lo bhuti futhi same person mungaka aqhamuke ahlale lapha phambi kwethu abuza uthi hawu bathi abami nabakabani kuphendule lo asho leso sibonga athi hayi sabaka sibani bani bese ngithi mina hayibo angene walapho mina ngowakamkhize athi nami ngowakhona avela amazinya akhe angaphambili amnjengalawo la ngemuva uthe mase sisukuma kwaqhamuka ibhasi sesibona okay izosithela ngentuli sisukume kulomgwaqade simi kuwona before sisukume mase khipha isinkwa enginika kanje athi mina indodakazi idla ngithi mina hayi ngeke baba ngiyabonga. Hayi uthe sebhekele la ngemumva unento eyisibaze ngazi ukuthi khona umuntu owamshaya la ngemuva. Hayi futhi kuphele lapho ayihambele nami ngihambe mengivuka futhi ekseni ngiphinde ngilikhulume futhi leli phupho angisalixoxike manje kumano anti ngoba basekho kwathi ngelinye ilanga ngifikile la ngifike ngimxoxela ugogo ngithi nayi gogo yazi ngiphuphe kanje athi ugogo hey nawe amaphupho akha ayaxaka bo. Hayi kusuke lapho kudlule ngiphinde ngihambe mangifika eThekwini ziphinde zingikhalele futhi mangifika nje eThekwini ngilale ngithi mangilala abuye futhi athi lo muntu ke manje useyabuya useza ngqo kumina usethi kumina ngicela uhambe uyongixolisela kanti mangabe usuka kanti udlule uhambe uyokhuluma noDeli ukhulume noKhumbuzile ukhulume noBheki ukhulume noMtshekulu mase ngithi mina laba babili abasekho khona ababili athi kulungile hambe uyokhuluma nabakhona bayazi ngalento lapha ngazi mina ukuthi yini lento akhuluma ngayo. Hayi nangempela ngibuye ukhulu ngamfica ehleli lapha ebhentsini leli ejamele ngakulona impela ithuna lakhe ngithi ngisaqhamuka ngehle nje athi ukhula uwena lo ngicobile ngithi hey wegogo nami ngibona nje ngihamba ngicobekile angisalala ebusuku ngihlushwa amaphupho nali iphupho engiliphuphayo manjena kunomuntu istructure sakhe ukanje uthi angimxolisele kuwena athi ugogo hey engabubando wekadenzini ngidlule gogo ngize ngizobheka ngala omalume umalume Mtshekulu akekho ngifice kukhona umalume Mabhiza hayi umalume ngimtshela umalume uyazi nginenkinga lami ngiphuphe kanje kuthiwa abantu abazilento babili bawu4
njoba ngisho mina ukuthi abasekho laba bawu-40 kulungile yakulaba bakhona. Ngafike ngakhuluma naye umalume. Angeke ngize ngisho ukuthi waphendula wathini, uyoziphendulela yena mengabe ethanda ukuthi aphendule ngoba naye ilungelo lakhe. Hayi, angiphendula umalume ngendlela angiphendula ngayo, hayi ngibuyele emuva. Ngithuleke manje, sengithulike manje ngiyayidadisha le ndaba. Nansi ke inkinga ke esengiba nayo. Nangu lo bhuti ngihlalele ekamereni lami. Useyaqhamuka lo muntu shwi ewindini. Shwi ewindini uyehla uyenyuka shwi ewindini. Ngaze ngafonela umngani wami uAmanda. Ngathi Amanda nginenkinga yazi sengiyasaba. Uyazi la mengihlela ngazi noma ngiyasangana noma kwenzakalani. Kunomuntu olibe ethi shalu lana. Mangithi ngiyaphuma ngiyaqalaza akukho umuntu. Kuthi ngelinye ilanga nje ngihlalele ngifikele ihlwathana. Nangu lo muntu uhlele esihlalweni ubhale kanje u4. Njobe ebhale kanje u4 ubhizi ugqoke ibhluke elikanje lu3/4 lalikhanya neshirt ngaphezulu. Ubhizi uthunga isicathulo. Ubhizi uyathunga lo muntu, ubhizi uyathunga. Hayi ngiphinde futhi ngangazi noma ngafona yini ngisho ukuthi hayibo naku futhi ngiphupha into kanje. Hayi ngigcina ngize ngibonile mase ngilokhuzana ngikhuluma noGooks. Ngithi yazi weGooks ngizocela ungisize la mfethu. Lento engizoyikhuluma nawe ngicela ungayithathi kabi. Nami angisho ukuthi iyona. Kodwa indlela amaphupha asengilandelise ngakho ngakhona kunento engifuna ukuyibona nento engifuna ukuyiprova. Bengicela sihambe siye kadokotela siyokwenza iDNA. Athi ubafo hayi sisi akunankinga. Hayi nangempela sihambe futhi siyoyenza kube phakathi kwethu sobabili sizithulele ngihambe ngewalanda ama results. Kwathi ngelinye ilanga kwakhishwa indaba ukuthi kunezibani la ekhaya. Okay ngase ngithi mina okay ithuba engizosebenzisa ilona leli ngoba kuzobe kukhona wonke umuntu. Ngizohamba nawo lama DNA ngifike nawe ekhaya ngifike ngiwaveze kukhona wonke umuntu ngoba manje mina lento le iyangikhathaza ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Before that ngase ngicela uGooks ngathi ngicela uyongibizela uAnthemsile owudadwabo kalomuntu lo engenze ngayo engenze ngengane yakhe iDNA ukuze ezoba khona. uGooks wabuya ethwele izandla wathi hayibo Wesindi uyazi manje iyangidida lento ngoba mina uAnti angimtshelanga ukuthi njengoba siye ekhaya ngithe mina Anti ekhaya kuthiwa kunezibani kuyokhanyiswa ibani. Uthi uAnti wathi seliqhumile ithumbu sekuyokhulunywa leyo ndaba kaMJ. uGooks kuseyabuya useyangitshela useshaya izandla uthi hayi okusho ukuthi Sindi awuhlanyi ngoba nangu uAnti uyayazi leyo nto. uAnti washo futhi wathi anginankinga mina Sindi ngizohamba ngiyomkhanyisela nami ubhuti noma ngoba nami kunobhuti noma ekhaya mase sikhanyiswa lezo bani ngizoya. Hayi nangempela bafika mase sifikile la yenziwe yonke into enziwayo kube nesikhathi asethi kuhlanjululelwane kuphilelwane kube right. Umbuzo wami engawubuza engawubhekisa kuma waba wodwa ngabuza ngathi ma phakathi kwami ngisho vele iphepha selikhona ma phakathi kwami nawe noma yakho ma mase hleli endlini kama umkhulu futhi aphinda ahlalise la phansi khona ugogo khona umalume izokhulunywa futhi le ndaba okugcina. Hayi ke icacise sengicacise indaba yeDNA mangithi ma iDNA njengoba ngenze noGooks. uGooks uzalwa ilowa baba. Kwangiphoqa ukuthi ngisebenzise manje isiZulu. Ingane yakhiwa indoda. Ukuthi lekhaya siyazalana sonke. Kodwa ingane kaMalumkhanyiseni ekaMalumkhanyiseni. EkaMalumbheki ekaMalumbheki. Ngeke kuze kuthathwe ingane kaMalumkhanyiseni kuthiwe kaMalumbheki. Kunamaphesenti ekuhamba ngawo ukuthi labantu bayazalana noma cha ngoba ingane akuyona yomuntu wesifazane kodwa yakhiwa yini umuntu wesilisa. Hayi kuqhubekeke lapho ke asho uma ukuthi yena ngeke asayenza iDNA ngeke azayenza yena leyo DNA ngoba vele lento ekukhulunywa ngayo ayikho. Uthe suka lapho wangena la ekhishini wayemsamo wayosho ukuthi ucela bamthathe wahamba waya ngale ekhishini eliphana nendawo wathi nje ucela bamthathe amacala akhe ayo wathetha phambili. Kwawugcina kwethu ukukhuluma lokho emva kwalokho kwase kuyathula ngale nkulumo le sekulindweni manje sekulinda ukuthi uma aphinda abuye lokho ukuthi uma athi ubefikile mina ngiyahamba mina lekhaya akekho wakwangifonela wangitshela uma ukhona ngisho yedwa mekhona ngavela
akekho wakwangifonela wathi uma ukhona ufikile because ngangihlezi ngikulindele ukuthi ngizofona ngoba ngazi ngashiya ngisho umyalezo ukuthi please umama efika esebuya ngicela ningitshele ukuze sihlale phansi lento siyilungise. Kwahamba isikhathi kwaze uMalume Rishi uyahamba eGoli kwaze kubuya ngisho esebuyile khona ngaze ngamfonela khona uMalume Rishi sengizwile ukuthi uma ukhona ke emphelezela begaxa isikhwama beshona le ngafona umalume ngazi ngazibuzisa enye into ngifuna ukuzwa ukuthi umalume uzoba enalo yini iqiniso angitshela ukuthi hayi Sindi nangu uma wakho ngihamba naye uma wakho ufikile kodwa umalume akakwazanga ukukwenza lokho. Kwadlula ngile ngilindile into engaze ngayenza ngaze ngafonela umalume Lindo ngathi malume ngicela ukuthi ungenelele esimweni sami ngicela ukuthi ungikhulumele nomalume ke nizama ukuyilungisa le yanto esekhaya ngoba mayingalungile lento sizoba nenkinga sonke ayicindezele mina ngedwa kodwa izocindezela nabanye njengoba lento isiqaliwe isikhulumeka kanjena umsamo wona uhleli kahle umsamo uhliphikile lento izosuka ishaya umuntu othinta impepho. Hayi umalume wazama futhi ukuxhumana nomalume angazi ukuthi siphi into abavumelana ngayo kwaphinde futhi kwathula kwaze ukuthi futhi ngaphinde ngabuza ukuthi hayibo into yami kanti yona imi kanjani ngoba phela isikhathi siyahamba into ekanje akumele ithathe isikhathi eside ingalungisiwe. Hayi kuthulakale kushaya iphasika kuthenge ephasika hayi ngilinde ngoba ngangazi ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi uma uyabuya or akabuyi. Hayi ngilinde ukuthi hayi mhlawumbe khona ozongifonela ukuthi ake kuhlalwe phansi kuze kuzohlala phansi idinga into lendaba idlule. Hayi futhi kungabi khona ongifonelayo kungabi khona ongitshelayo ukuthi uma ukhona noma akekho. Kuthi njengo lesibili mase ngiyafika mina ngitholela ulift kukhazini wami waphezulu kaZuma hayi ngithi hayi ngeke ngithwale nu hayi angithwale angishiye ngize la ekhaya mase ngifikile la ekhaya ngiphinde ngihlale phansi nomalume ngiyacela bandla ngoba lento isingikhathazile and isidonsa isikhathi eside ayikhombisi nomiya phambili nomiya emumva ukuze siyikhulumeni lento idlule makuukuthi lento engiyikhulumile mina akuyona mina sengiyoyenza into yokuthi uma ngimgeze naye makuukuthi lento engiyikhulumile iyona naye futhi ngokunjalo kumina amazwi wami lawo ngiwasho kumalume lapha athi umalume hayi ngihambile ngathi sengiseGoli wena mshana ngaya kumuntu lapha yana umuntu wafika wangitshela lento eshoyo wena ayikho bese ngithi mina wayakhuluma kanjani lo muntu into yami ungayiphethe wathi umalume hayi wakhuluma wangibuza umalume ubani usibusiso ubani usifiso ngasho sina no abantu balapha eNtuzuma lapha ngase ngiyambuza umalume ngithi mina lawo magama uwatshelwe inyanga noma utshelwe uma angisayikhumbuli kahle impendulo yakhe ukuthi yathi noma wathi wafonela uma wambuza ukuthi uyabazi labo bantu ukuthi uma wamphendula uthi umalume hayi ke sengifika ke la ndodakazi sahamba bathi abafowethu ake sikhuphuke sihambe siyozwa ukuthi lento ephumile lapha ya izofana nento le ezophuma ngala hayi uthi umalume futhi hayi bahambe kukhuphuke kiwe phezulu umama waphezulu engengize ngimusho naye isibongo sakhe wafike wathi umama kudingakala ukuthi mina nginyuke noma ngoba lo mama lo yena uyazi ukuthi kwenzakalani uyena ozokwazi ukungichazela angithatha ngibeke ukuthi kunje ngoba futhi nama DNA la umalume wathi futhi nama DNA asikho isidingo sokuthi enziwe ngoba abantu badla ukudla ongenamsoco futhi abantu sebeyagula manje ingakho ama results ebuye ephixene engakhuluma into eqondile uyabo. So wayesethi umalume futhi Sindi mangabe seniya lapha ya thina ngeke size singene niyongena nobabili noma wakho njengokusho kukamama ukuthi umama lapha ya uyanidinga thina sikhathele lento sifuna ukuyiqeda wena ngoJune uyabuya siza la kuyiwa lapha sesimalume ngeke yabo njengoba ngicela lo mhla 25 nginesizathu ngiyacela abandla ukuthi ningikhulumele noma ngikwazi athi umalume hayi mufonele wena hayi kudlule u2 days ngimsendele ivoice note ukuthi uma ngimcele ngize ngimofarish ukuthi okay makuukuthi unenkinga okungcono sengiyozama ama means ukuthi abuye hayi uma wachaza ukuthi uzobe sebenza umpintshekile kanje okay kungiphathe kabi lokho ngoba mina enhlizweni nami sekuthi yazi lento ngifuna ukuqeda ngayo nje ngikhathele iyona hayi uma ahambe mase yafika lapha eMlazi siphinde si recap futhi lento mase ngiyamtshela ngithi mina
Ngifikile ekhaya njengoba ngisasixoxile angichazele futhi yena owayiqala asho ukuthi hayi kukanje kanje asikho isidingo sokuthi mina ngiye lapho omalume abazokhuluma nawe naye umama ngoba vele sekuyinkulumo esilungisiwe wena nje kuphela sekuwukuthi ukhuphuke uhambe uye kulowo mama ngithi mina chama akukwazi ukuthi akwazi ukuba kanjalo umalume wathi kimi ngifuneka nawe and mina before siye lapha mina ngiyafisa ukukhuluma ukuthi sikhulume kuqala egcekeni kuyikhathi sikhuphuka siya khona lapho washo kuma ukuthi yena ngomhla ka13 izingane zisuke zibhala emva kwalokho amasapho nakhona futhi lapho leyo nto ngizwile ukuthi ngizoba nebani la ekhaya bese ngithi mina hayi akekho ke wangitshela indaba yezibani wathi hayi nazo lezo zibani umuntu owaze wasuggesta ukuthi akwenziwe sekuvalwe izikole umalumtshekula ngoba ecabangela ukuthi kunabantu abafundayo ukusho ukuthi lezo bani zizokwenziwa ukuvalwa kwezikole ngase ngithi mina kodwa kuzobe kukudeke lapho angiboni ukuthi kuzobe kusalunga kodwa lapha ngeke mina ngize ngiye ngamtshela futhi nomalume ngathi ngeke ngize ngiye lapha ngingahambi noma fanele phela ngihambe naye njengobushilo manje mase ngizohamba kwakuhlala yimina umJ uThulani kuthe sekuphathi nesigamu ubhuti uJackson wathi uJackson bengambizi ngomJ wathi uJackson kwashaya isikhathi la athi khona ucela ngimcelele kuma ukuthi ucela ukolanda usisi ngoba izikole ngala amabanga angaza agcina phansi ucela ukuthi ezomlanda bezofunda la kuthiwa uyasho lo sisi uthi uma kwafike ehamba nokhuluma mtshali usho kanjalo wayepheleze lokhuluma mtshali befika lapha uthi hayi sifike sihlale futhi kube mnandi nosisi kube mnandi uthi nje into yayikhona ukuthi ubaba wakhona wayeshaya wathi futhi akekho omunye umuntu amazela uma ngaphandle kwaNgcongo ngoba kwathi noma sebalana noNgcongo ufuna ukukhuluma uPaul kathana sezona khula seza sezona okay we oh okay cha yabona mina into engizophendula kuyona yabo le kade kusho ekuqaleni hayi angeke ngikuphendule mina ngiphendula la endabeni efana nobhodi nalapho futhi la usufaka khona uneli ngahlala mina eMbumbulo umuntu owangihambisa yebo ubhuti MJ wethu nje uma ukuthi ngicela ungilinde okay ngenze ungayiphathi le ngoba ngakaqedi ijob sengifuna ukukutshela leyo ukuthi wangihambisa ubhuti MJ wafike wangishiya kade ngifunda eTobi mangifunda eTobi mina into engangihambiswa ngokuthi ubaba kaNdeli weshaya whatever into engihambisa lapha yayingishaya uma wefika rent u500 kube kuphinde futhi kufuna ngithenga ukudla lapho 2 nokudla ngangakutholi ngendlela eyanele ngaze ngathutha ngayohlala ngasesibusisiwe ngangihlala nomunye umntwana sibabili owaseyamasteli share indlu noyedwa sisi kwakuthiwa kaGundane lengangihlala khona kanzimande ngahlala lapho ngafunda ngithe mangifunda lapho ngifunda ugrade ukuthi angisazi ngangifunda standard band ngangifunda standard 9 sengifunda ekhaya elihle ngoba ngase ngiqedile eTobi ngaye ekhaya elihle ngafike ngafunda ekhaya elihle ngawuphasa u9 ngiphasela ka10 ngithe sengithi ngiya ka10 kwaqondakala ukuthi uma akasenayo imali yokuthi angifundise angisakwazi ukuqhubeka ngagcina ngagcina ka8 kayimini njalo ngagcina ka8 ngoba u9 ngangungena eTobi ngangabe ngisakwazi ukuqhubeka sahamba noma sayolanda impahla kaLukhuzana kaGundane ngabuya ngeza la ekhaya umJ lapha ngisamazi ngangikade ngamgcina ngicela ukuqhubeka nale story sa Auntie Nelike oh okay so uAuntie Nelike mase eyasho ukuthi nanihlala lapha kumnandi nje yonke into ihamba kahle kwasha isikhathi la wena owambiza wazangikhombisa wathi nali leli kamero angibizela kulona uthi wabamba isisu kanje wathi uNeli wathi sisi sengiyahamba ngoba manje ngikhulelwe ngina 2 months angifuni ukuthi lesisu size sivele ngoba ubaba uzoshaya mina azajika shaye nawe uthi hayi wahamba wathi wena uyoqasha uthe ekuhambeni kwakho uyoqasha wafike wahlala lapho wezwa kuthiwa wena usekho usubuyile ususeThekwini yilapho kagcina ukubona khona uthi nazi nahlangana futhi esiphingo uthi into akubuza yona nihlangana wakubuza uthi hawu yawe sisu njani uthi hayi naphilelana uthi wakubuza ukuthi iphi le yangane wahamba uyikhulelwe ingane yakaNgcongo uthi wena wathi hayi angikazi uyazi njani ukuthi mina anginayo ingane yakaNgcongo uthi emakuyena ukuthi sithe kungafiki ukuthi abuze ukuthi hawu mangeyona ingane yakaNgcongo eyakabani
kusho bani kusho Antineli. Lawo mazwi ngambuza futhi uAntineli ngathi Antineli lamazwi ongitshela wona uyokwazi ukwaphinda phambi komalume. Wathi uAntineli ngoba kuyiqiniso ngani nami ngiyowaphinda anginankinga. Lento engiyishoyo into engiyaziyo. Wazi wangikhombisa wathi sasikuleli ikamera. Wathi nami njengoba ngifikile namhlanje ngifike ngenxa yamacala ngiyahamba. Washo kanje. Hayi futhi sasa ngamgcina ngalelo langa ngashiya kanjalo. Emva kwesikhathi ngihleli njalo ngithuli ngiyacabanga ukuthi hayi ingeke. Yazi lento phela iyangihlupha mengabe engashongo kanje okusho ukuthi mengabe ngingena ke njoba ngingenwa kaNgcongo yebo ngiyazi ukuthi angenwa kaNgcongo kanti kahle kahle kwenzakalani ngoba nalapha ya iyavela indaba ukuthi kuthiwa mina ngaphikwa ugogo waze washona ukhuluma mtshali waze washona engazi ngami ukuthi kiwa phambili noma kiyemuva. Ngize ngihambe ke manje sengihamba ngifuna ke manje sengifuna uAnti nangi uAnti Twane lapha. Sengihamba ngifuna uAnti Twane ke manje ngimyalelo ubani ngimyalelo uAnti Themsile. Wathi uAnti Themsile umJ esuke eMbumbulu wafikela kaAnti Twane. Awukuhambe uyoyikhuluma lento umuza ukuthi yena wazini. Ngahamba futhi ngaya kuyena uAnti. uAnti uzozikhulumela ukuthi yena ikupha kwaziyo. Na atshelwa kona. Anti ngicela ukuyidudulela kuwe. Okay kancane engakangena uAnti ngisacela ukuphendule kaNeli. uNeli ngamgcina sisi mina ngamhla ngisuka eMbumbulu ngiyoqasha akaze siphinde sibonane. Nasi ngifunga uma isemathuneni uMamtjala avuka umbonela ngamehlo. uNeli ngamgcina mina ngisuka eMbumbulu ngoqasha angikaze ngiphinde ngimbone nje. Ngoba ngisho ukushona koma wakhe nobaba wakhe angikwazi. Angisukanga mina eMbumbulu ngaya eThekwini ngayosebenza. Ngabuya ngeza la ekhaya. Wayese uma engikhulumela noAnti waseNdwedwe ukuthi abangizamela amatoho ngafika ngiyosebenza kaHabibiya uAnkhalephe esasebenza kulamandi ayengala sengohliwe kakuhlangene kodwa nalokho ngasebenzela kaHabibiya ngahlala khona phakathi ngangilala ngaphakathi ngiphume ngoba mangiza la ekhaya kuphela ngangiphuma ngomgqibelo kube yisonto ngiphinde emuva ngomsombuluko. uNeli nje ngamgcina ngamhlanga isuka kubo ngiya emqashweni asikaze siphinde sibonane. NaseThekwini futhi angaze. eThekwini uNeli nje angikaze ngihlangana nomalume uMJ. Angikaze umalume uMJ into eyenzeka kwakula ekhaya angisazi ukuthi kwakwenziwani la ekhaya. Ngisebenza kaHabibiya ekhishini. KaHabibiya kwakunebhaker ngaphansi. Usukhona kodwa wena wawusukhona lapho. uMJ sahlangana ke la ekhaya. Wayesethe yazisisa ngitohoze ngase ngithi mina yazi ibhuti lapha na kwakhiwa amakheke. Kodwa angazi noma bangakuthathani khona ibhaker kusezwenza emini nasebusuku. Kodwa ngizoke ngikukhulumele nomama wakhona nobaba wakhona. Hayi ngafike ngakhuluma futhi nabo base beyangitshela ukuthi hayi isicelo umfowenu umbize ngoba inamba wesenginikezile sihlangana la ekhaya kade futhi nobhuti sagcinana. Ngami wanginikeza inamba ngithe sebefuna ukuthi akeze base bethi ngimfonele. Ngamfonela ubhuti weza kwathi nje ngelinye ilanga uMkhipheni wayikhuluma le ndaba. uMkhipheni meyikhuluma le ndaba ngithi uMkhipheni uyazizwa na ukuthi uthini. Athi uMkhipheni sese ngiyazizwa. Lento ingiphethe kabi. Wamanje akekho umunye umuntu engimxoxela yena. Ngixoxela wena. Wayekhona uma akasekho emhlabeni manje. Ekhona uma ekhona uMkhipheni uma kwengekho ke yahambile uma uMkhipheni wabuya wazohlala ngima. Okay ehlalile uMkhipheni ngima eseyiqala ke le ndaba cha bese ngiyathula mina ngoba sasikhuluma naye sobabili ngilale. Athi uMJ unentombazane yala kubo ubenzi angazi benzi unengane yakhe. Yangizwa ukuthi ngithini? Yebo ngizokala. uMkhipheni akasekho namhlanje. Usahamba. uThemsile bebuya la bebuya kuyikhuluma le kuthiwa kuzokhulunywa leyo nto. Wabuya uThemsile wathi kwangitshela lento ngathi mina cha ngayi ngiyayazi leyo nto. Wayisho uMJ. Yangizwa ukuthi ngithini? Yebo ngizokala. Mina ngikhuluma iqiniso engalifela futhi. uMJ uyafana ukuthi uzalo uma wami. Lento engiyikhuluma ngiqamba manga.
njoba sengiza ngizofika la lengane mina bengayazi ngiyazi ukuthi ikhona kodwa ngizwa kodwa kusho ukuthi ngeke nami ngisuke ngizokhuluma lezo zinto ngingakeze ukuthi lento ihamba kanjani kodwa ngesikhathi sekubizwe izingane zikaMJ kuthiwa kuzokhulunywa lento ngangingekho mina kwakukhona uThemsile ngathi Themsile impela bandla kunjalo akukho-ke okunye ngakukhuluma umjenji wangitshela Ay sisi kubuhlungu ngiyakuzwa impela uyachaza kubuhlungu ngoba nomJ akasekho nifakaza nani into enatshelwa yona mina ngiyaphinda ngisasho angikaze ngilale nobhuti asikaze kwenzeke lutho phakathi kwami nomJ akukaze nangolulodwa usuku umJ yimina bengimngenisela into kodwa ungasebenzi naye wena umJ engani ngiyachaza sisi wesebenza ebaker mina ngisebenza ekitchen ngangilala khona waze wathi umJ wena wamtshela ukuthi uyasikhipha isisu hawe ma wathi umJ ungayikhiphi ingane yakhe sisi ngiyaphinda ngiyakutshela tshela ke mina hayi noma ungayisho sisi ayikho Okay. Sizwa-ke. ngeke ngize ngimphikise phela mina ngeke ngize ngimphikise ngoba uyena owayengitshela lokho Lalela. Akakhuluma umuntu oyi-1 sizwe kahle. Ngakhuluma kanye kanye. Manje nikhuluma kanye niphikisana nodwa manje asazi thina ukuthi yini esilalela. futhi wazi washo umJ wathi bakhona abanye ngoba ngile ngimbuza umJ lento ayikhulumayo uyagula noma athi cha sisangigula nasekhaya bakhona abanye abayaziyo No ngicathi kuzwakele indlela abeke ngayo umama naye ukubeka ukuthatha kuye umnikazi wendaba noma kuye okusolelwa kuyena naye into ethi wayitshelwa uye ibhlungu ke into kanjena ngiyakubingelela baba ufike nje sinasabingelelana bese siqalile ibhlungu Umdala walekhaya la wena sekwalekhaya. oh siyabingelela baba noma sesivele saliqala udaba ongakafiki siyaxolisa kuleyo ndawo ibhlungu ke into kanjena ekhulumeka kanjena ngoba uma kusekukhona ongasekho ngoba usuke engasekho ukuthi ayiphawulele yena okuyikho akwaziyo inkinga noma ingcaphi isuke isisele nomuntu oyedwa usuke sakhona ungeke uzukwazi ke ukwahlulela noma ukubona ukuthi ukuphi la kushayisa khona ubani okhuluma iqiniso nobani ongalikhuluma kodwa ke ngeke ngithi mina kusisiza ngani ukuhlala sihlale ebhlungwini osebsele yini singafunisisi ukuze sizokwazi ukuthola ukukhululeka noma iqiniso lilonke kuze kufike egcineni ngoba into ekanjena ithi nanoma ngathiwa siyayikhuluma namhlanje uma singayenzi into ezoba inqubekela phambili noma ezoba iyona ezo-identify noma ezohlukanisa iqiniso namanga izohlala iyisilonda vele angeke ize iplasteleke noma inabukeliseke ukuze izofihleka ngithi ke mina into iyaye kube ngcono ukubhekana nayo ngqo bese nibuka ukuthi yini engenza ukuthi kugcine kutholakale ubona lobo bufakazi okuyibona obuzohlukanisa iqiniso nokungesile iqiniso ibingathi asulwenza ulibofuzo malubuya luthi lokho kushiwo sinda kusikha kamgeza uma wakhe ngoba usefana nomuntu omithukile uma kubuya ukuthi lokhu athi usindi kuyikhona akalungiseleke ezintweni okumele alungiseleke zona izinto vele okuyizo ezingahamba hamba zimhluphe ibisingathini ke lento ibisingaligeza igama lakho mama isingaligeza igama lakho eyinsolweni osubekwe zona noma eyintweni ezithile osunukeke kuzo ukuthi ziyizona noma eseyikhulumekile bese kuba ukuthi uma isibuya ithi cha lokho kushiwo sindi kungamanga sekuyomphoqelela ukuthi akenze njengoba kuyobe kufuneka ngoba ngokwesintu kuyayithwa kuyinhlamba angazi noma mhlambe nangapha kukanjalo yini ngakithi ngikuyithwa kuyinhlamba uma kuukuthi
usho into kanjalo kumzali ingesiyilo neqiniso uyayiphoqeleke futhi ukuthi yenza izinto ezithile ukuthi umgeze. So ebengingakusho mina ukuthi ukuze ekugcineni lento ephakathi kwenu nobabili iphele value lanyu lokuthi kube khona nigculiseke nonke, kube khona ukugezeka kwegama lomunye ukubonakala ukuthi kuyiqiniso noma kusiyilo iqiniso. Ukufika kwalokho kuyobe kwenza ukuthi lento ingaphindi ibe yisithiyo noma ibe yinkinga nasesizukulwaneni sabo, ngoba inkinga ekanje makukhona ungazwani noma ungabambisani phakathi kwamama nondodakazi noma ukudonsisana aku-affect bona bobabili kuphela, kodwa nezingane ezizalwayo zizalelwa phezulu kwaleyo nto ziyaqhubeka futhi zibambelele kuyo zibe nenzondo ezingayazi ukuthi yayiqhamuke kuphi. So kungcono ukubhula umlilo ithuba lisekhona lokuthi ungabhuleka, kungcono ukulungisa ithuba lisekhona ukuthi kungalungiseka, ukunokuba uhambe kukhulumeka ngalendlela noma ukubambisana phakathi komama nondodakazi kungabibikho, ngoba ekugcineni kuzogcina kukhanda lento yokuthi omalume bakho awusazukugcina uba omalume bakho udadewabo lo angeke beze bemlahle ndawo udade wabo. Usuzoba nokuthi uma ubona umalume omdala ehlekisana nodadewabo bexoxa behleka usubuyelwa yilesa silonda sokuthi bathule ngoba ehleka nje kusho ukuthi uyakwazi naye lokhu, ugcina manje usufakalana nabantu abangangeni khona ngeni ngenxa yenzondo yokuthi vela ngikaze ngize ngikuthole ukweneliseka. Ekugcineni siyanihlukanisa. The day uNkulunkulu uyabakhumbula bona abantu abadala kuqala, engakhumbuli nini akhumbule abantu abadala kuqala boshiya kunjani la ekhaya uma kuyispeed amsolid kumanje. Okay sisakuzwa sisi. Indlela thina besithathe ngayo sisi into besithi lokuzwe ngayo bekule date besithi sizoyithatha sele phezulu. Khona umama ole phezulu wathi lo mama lelo angafika ayiqede. Umama umthandazi wathi ubadinga bobabili ya ulibeze kuyena lephezulu namanje nje ukuthi namanje asinayo transport ukusuka la esili ngoba ngabe kwamanje bayakhona kumanje umama uyabadinga laba phezulu bobabili. Uyogculiseka sindi nalokho. Uyothini mama kumina? Asazi phela sonke nje lokho kwaziwa uye yedwa, akekho ongamkhulumela ukuthi uyothini, kwaziwa uye. Kuthiwa ngabo 2-3 ngoba uyasonda ngokunesonto ngona la ekhaya basebefuna isonto. Ya isonto lakhona liphuma ngo-2. Liphuma ngo-2 umfonele wena? Ngike ngamcheck. Liphuma ngo-2. Wathi isonto liphuma ngo-2 makuwukuthi ikhona indlela singafika. Manje umama njengoba ethi asinyuke size kuyena wazi konke ngale ndaba. Wazi umsuka wakhe. Kodwa wasethena ufuna ukuthi kufike nina kuyena. Izokhuluma nani niqhubeke ngobabili. Njoba ngiyakhumbula umalume. Ngikhumbula kule ngithi mina kusho ukuthi thina sohlala eminyango ethi ngathi mina sohlala eminyango ukuthi ukhulume nabo bodwa. Ngoba ngiyakhumbula umalume esho ukuthi wathi umama nginemimoya. Manje iyangidida lemimoya ukuthi yayimimoya manje ngoba phela mina indaba yami namaphupho akuyona into yamanje. Angiqalanga manje ukuba ke sithi leyo yokubuzwa kuyena umama ngoba thina wesitshela into esitshela yona ukuthi unemimoya ekhona ehambe ingene ebantwaneni yabo. Ya njoba siyo thina ukuthi la thina bese sithatha ifinal ukuthi le phezulu manje lapha yana ila leso iqeda khona yena. Ngoba la isikhathele manje ukuthi angifuni ukuqamba manga, ngingaya nje ngimlalele ngimuzwe ukuthi uthini ngoba phela umuntu naye usenyameni, ngimlalele ukuthi uthini, kodwa lokho kuzobe kustili kuzobe ngangiproveli mina ukuthi ngempela lento ayikho.
ngoba manje mina ngithatha amazwi ka-anti la umethi watshelwa hayi ukuthi wezwa watshelwa umnikazi wendaba and uthi angawafela lawo mazwi yena isiphi esinye okungcono-ke enye indlela engcono ekungenziwa ngayo sizoya kumama kulungile simlalele kodwa ngiyacabanga nawe malume lento mayibhekene nawe izoqhamuka kuthiwa izosolvwa umuntu ezoyisolva ngomlomo ethi kunemimoya ehamba ingene yebo ingenile ngendlela asho ngayo usithini ngami mina mase sibuyile kuloku yena umama okusho ukuthi iyaphela lento angisakwazi ukuthi siphinde siqhubeke ngayo ngoba yena uthi noma uthi no-anti uthi ngakhululile okusho ukuthi phela lapho bezokhuza mayekhuluma lapho wena kuzofuna isolation yakhona ukuthi yena uyiqeda ngokuthini yena kuphela ilokhuzana yakho usayini uthini yena kuzokuphela nina nivumelene ngalokho ninonke nibomalume nonke bomalume niyavumelana sasambe sonke sikhona ngithi ngimthanda yabona manje kwakhulumeke kahle nawe ukuthi ukukhulumeka ukuthi niwamama ethi njengoba sesifika la ucela nina nobabili akhuluma ngezinye izinto eziningi wathi ucela nina nobabili ngoba kuyenzeka izingane zibe nemoya zishintshe angizwa kahle wasethi inkinga mina nobabili ufuna nifike kuyena lapha phezulu into azongichazela yona mina nobabili thina ayikho inquestion ongasoyiqheshe kuthina ngaphandle ukuthi nobhekana nalwa mama ngoba ukhuluma ngento ngoba naye wakhuluma ngezinto zakhe ukuthi cha mina nginezinto zami umuntu ofuna ukukhuluma nami akeze la futhi akesabi nginankinga mina futhi nokuthi kiwe phezulu masingezwoshaya isikhathi ishaye ngendaba yasemsebenzini ingabe ngebe nenkinga nokuthi ke futhi ke njengoba kukanje naye ekhuluma kwakhe nami ngikhuluma kwami yene nofakazi mina nginafakazi kuphela into engiyishoyo leyo nto eshiwoyo angiyazi ayikho kuphela masiya laphayana angeke singene sobabili futhi kufuna singene kube nabanye abazokwazi ukuthi baba ufakazi ngoba mase sifika sesixoxa sobabili uzosho kwakhe mina ngithi ngisho kunye bese siyaphikisana futhi kodwa nje lento eshiwoyo bandla ngiyaphinda ngiyasho ayikho mina sengicela ukuthi nabanye ke sivule istand sokuthi abanye ke bakhuluma phela indaba le ela ekhaya kuyona yami ukuthi ngiyisolve ngedwa ake siza ukuthi bona abanye babe kuvo labo bathini mina ngimbengele emaphizi ngithe ukuthula isikhashana kodwa ngoba singizisake la ekhaya lento ephakathi kwaSindi benesisi yimbi ngoba nami ibingifakile kodwa mina ngikumukelanga ukuthi ngienda phi ngingazwani nosisi ngingazwani nengane ngibuyile ngahlala phansi nomdala basihlanganisa ukuthi sakhuluma yadlula into yayikade isikhatha kusho ukuthi yathi iqala nje process yakhona ngaba wothuli nje sithi isikhathi ngaze ngayitshela ingane ifike etohweni mina ngathi Sindi angifuni nje ukungenelela ke kule ndaba le ingaphezulu kwami ngeke ngize ngi-attend nje ngathule sithi isikhathi la ngavumbuka khona ngavumbuka usisi efonini leke bhala kabuhlungu yabo yitethasi nje ubhala ngaya akabhali ngomunye umuntu ukhipha ubuhlungu bakhe ngize ngicomment ukuthi mntaka ma ngithandi masubalisa kanje hayi usisi ke naye ayi mntaka ma into engizoyenzayo bese kuyadlula ke lapha ke ngase ngiyacela mina kusisi ukuthi okay sis ukuze lento ngoba iyacika awuyazi uSindi uthi uyayazi ake nibe nendlela yokuthi nenze olunye ulibofuzo hayi lo lebenilwenzile nathathana nabasebaleni ngoba phela usinami ngingedwa ngizokhuluma iqiniso ngibe nako ukuthi hayi vele ulimofuzo lingakwenza ukuthi lifane kodwa uSindi uthe mase ichaza ngayizwa mase yisho ukuthi no ingane eyomuntu wesilisa but nami benginako ukuthi sizalwa kanjena vele sisonke ngase ngithi mina ngokwami ukubuka bengifisa sengathi ngoba usisi olamana nobhuti wami noma nabanye abawu2 abeza ngemuva abanalo igazi la ekhaya kaMkhize banegazi la kaNdlovu kuphela ngomalume kaBhuti wami uBhuti wami uzalo mamkhulu wami mina ngizalo mamncane ake kube Sindi wathatha koyedwa wabo wahamba wayokwenza lento yakhe engabe mhlambe kuyazwakala nakhona ngifaka uvo nje nakhona kodwa ngibe ngimfishane ngoba ngithi ngizama ukuthi akuhlaliswane ekhaya kuzwakale kubonakale yonke into
angithanda usisi mekhala kanje angithanda usindi mekhala kanje ngangigcine mina ngiyibeke kanjalo ke ekuqaleni ngokwami mina bengingafisa ukuthi lolo liko funzwa makuthi kuyavumelana aluze ukhiphisa umuntu ephaketheni noma kube khona indlela yokwenza bebengenankinga bevumelana bangaqhubeka nalo bathathe labo malunga lawo benze ngenye indlela ngoba sifuna isolution la egcineni akufanele into siyeke nje ngoba nje ukusala siyifamily eyodwa usisi ngiyamthanda usindi ngiyamthanda angikwazi ukuthi ngibahlukanise mina ngingedwa ngilingane ngiyaphela lapho yeswakala ukuthi nje mina nawe sanibonani ngijwayele ukukhuluma ukuthi uma ngikhuluma inkulumo iyashesha ukuphela ngiyangimcela umuntu alalele nasesikoleni ngangayiqedile ngangisuke ku-half ngoba ngisho matric awakho ese engawaqeda ukuthi kuyashesha ngicabanga ukuthi njengoba sila funa sikubonge ukuthi sinenhlanhla yomuntu ongesiwa lekhaya kuhle lokho ngoba vele thina besingeke sikwazi ukuyenza sure inkinga lento mayelana nesixazululo sobabili siyaqonda ukuthi uma ulamula abantu funa baneliseke bobabili if ufuna ku-end up benelisekile ufuna kwenzeke konke akukho kuqala kungenzeki ngoba naye i-introduce usendile ekhaya aqhamuka ngesingisi ayikho lento ekuthiwa i-DNA ayikho uphela kufuna kulungisa ukuthi i-DNA izokwenziwa kanjani yabo funa kulungisa leso simo engingasho futhi ukuthi angingayiwa lapha khona ibalansisa ukuze lento ukuze iphele finally angithi sivumile ukuthi usindi wathi owakangcongo wahamba wa research wanti DNA yathi DNA no wakumukela lo i-DNA yasebenza ngeke ingasebenzi lekhaya umhlaba wonke ibisebenza there's a solution ukuze iphele inyanya i-DNA izoyisha ukuthi kuphela ukuthi yenziwa kanjani obani ninako bakhona abachwepheshe abazi i-DNA yenziwa kanjani kufanele uyenze nobani ukuze kuphume ini uzokela cabanga ukuthi ke isho ngazwilinye ukuthi ingenzeka noma iyezwakala ukuthi ukuze kugcineni kuneliseke inhlangothi zonke akwenziwe konke ngiyakuthanda lelo zwi engicabanga ukuthi ke angeke kuze kube inkinga ke Sindi ukuthi sihambe le process yayo ye-DNA futhi ngeke kuze kube inkinga ukuthi i-process kamama niye futhi nini umama kuye niyoze ukuthi uzothi no anginankinga yabo njengoba umalume ibeke kanje qedile okay kusho ukuthi ke awucindezelekanga nawe mama nawe Sindi futhi awucindezelekanga no ikhathi sengiba right kumalume indlela ayibeka ngayo okay siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi konke kuphelele ngiyabonga futhi abantu abadala ngiyathobeka nje kakhulu ukusamukela sixolise futhi nangendlela osekwenzeke ngayo kwaphuleka umthetho siyaxolisa mina solong ngesisi makuzokwenzeka ubulungiswa njengoba ulokhuzana echaza ungathatheki umuntu oyini igazi lala ekhaya thatheka umuntu oseceleni ongelona igazi lala ekhaya uma mncane unezingane azala ngaphandle angazali la ekhaya hayi ukuthi kuthatheka izingane zikabhuti angilankinga bazothatha kwi-process yonke benitshela ukuthi badinga umuntu kanjani anizukizwa ngami ngoba mangisho mina kuzobe ngathi ngivuna othile mina ngizonenzela ibe lula lento ukuthi niye kubantu abangodokotela bayazi sorry baba benikeze indlela yonke benitshela ukuthi umuntu odinga ukwazi ukuyithola baqale bekubuza ukuthi nifuna ukucinga ini hlobo luni le-DNA ufuna ukubuza ini achaze ukuthi yini le nifuna ukuyazi imayelana kanjani noma umuntu okanjani kuwena then bese bayakutshela ukuthi okay umuntu esimdingayo umuntu okanje kulowo muntu and nangapha sidinga wena Sindi ukuthi nikwazi ukuthi niyenze yibona bazonitshela ukuthi badinga muphi umuntu inqobo nje namanzobe nibatshela ukuthi nihlobene kanjani nalo muntu ongasekho okuwuye nifisa ukuthola kabanzi ngaye bese nithola lowo muntu okuwuye abazobe bemfunile bona ilula nje banichazela before nize niyenze anivele nisuka niyenze benganichazelanga kanjani
Ngilibonile ke mbukela lapho ngasekhaya udaba lwabo beyibikela noma bekhiphelana ingonyuluka. Inkinga enkulu noma esiyibonile sibona ukuthi omnye nomunye ufika nokwazi kwakhe noma nolwazi lwakhe ne-investigation yakhe aseyenzile esayidini. Kodwa umnikazi wendaba ushaya ngonyawo phansi uthi cha akusikho lokhu okwaziwa undodakazi wakhe. Iyakhombisa lento ukuthi sineminyaka bezama ukuyidingida kodwa udaba aluvumi noma kufikwe esiphethweni. Inkinga enkulu ke la ifika ibe khona. Kunzima ukulungisa udaba noma ukwahlulela uma omunye obandakenyako noma oyingxenye yalolo daba engasekho ukuthi akwazi ukuyikhulumela. Njengamanje sithola uhlangothi olulodwa asakwazi ukubuya siyolithola lomunye lokunguye ongasekho osolakalayo ukuthi uyingxenye yalo noma uyena ubaba kaNtombazane. Inkinga enkulu washiya ekhulumile kwabanye beyavela ubufakazi ukuthi cha Nkosi yami vele wayishile into efana nale. Kodwa ke asizukuyichaza kakhulu sizoyikhala nje njengoba uyibonile nawe injengoba injalo. Ithi into siyahamba siyokwenza i-DNA test yona eyobe sihlaziya into eziningi ukuthi kwenzakaleni likuphi iqiniso. Ubani okhuluma iqiniso ubani okhuluma ongesikho. Uma kukuthi nawe unenkinga lapho ngasekhaya shayela le number ebala ngezathu uvela ufone uthi cha Siteteleko Teteleka nami sambe siyoza ukuthi lenkinga obhekene nayo ingalungiseka kanjani. Khumbula hamba uye ku Facebook uyofollow ipage leSiteteleko Media ukuze ungasali kuma updates esiwakhiphayo aweSiteteleko Media. Mina Siteteleko Intakazi kwaNdlovu sengisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.